Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bamzitho, it's about uMayeni. If you don't know uMayeni, unkosikazi kaMusa Mseleku wesi-two, but i-first girlfriend kaMusa Mseleku. Umama kaMpumelelo Mseleku, who has been trending lately for ukuthi uthandana no-Queen Loli. And also umama kaMnini. UMnini, we know ukuthi umntana kaMusa Mseleku, last born ebafaneni lo oyenza i-farming. So today i-birthday ka kaMayeni, yes. Today birthday kaMayeni as i-13 June, ilanga laMayeni lokuzalwa. UMayeni, guys, mina I love character kaMayeni. Those who have been on my YouTube channel from day one, they know how I feel about Mayeni. Ngiyayithanda character yakhe just because u-honest. Uye and uhlala asho athi izinto esizibona on camera and singaziboni, singithi singaziboni off camera. Umuntu la ku camera u-acta ngale ndlela le, off camera bengale ndlela, which is something mina ngayithatha ngayibeka emqondo ukuthi that means these other ladies, uthola ukuthi bayapretenda, benze as if bangale ndlela le, kanti abekho ngale ndlela leyo. So bazala bamzitho, today i-birthday kaMayeni. We can go ahead and sifisele uMayeni isuku lakhe elihle. And guys, ngifuna ukusho indaba yama ya yamabhelo imoto or imoto ezindlayo. La sengihlala khona kuphambi kwe-street, there's nothing I can do. Yindlela yile simo engikuso manje, but ke ayikho enye into engizoyenza nje, and the girl has to keep on moving. That is all for today, bazala bami. So please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.